Blue Nation. Manini-ke bafowethu, ngicela nje ukubuza, nithi lo mcimbi uyiphushe lo okuthiwa wenzelwa nina, nithi uyiphushe lo mcimbi lo, uyiphushe lo mcimbi lo, yini inkinga yenu? Nikhamisile ko live lokhu ni host live bafowethu, hosta no live nisiphusheni nawo umcimbi wethu. Owethu lo mcimbi lo, akusiyo umcimbi kaKhuzani lo, owethu lo mcimbi lo. Ni busy nikhamisile ni host live nifaka abafazi look Tamara this, Tamara that, Tamara this, Tamara that, anibona usethi isiyanyanyisa lento imla manje imla. Kunezinto omela abe siyazenza nawo umcimbi ohosto uKhuzani la eGoli Carnival la sobe sikhona khona esobe hlangana khona la sobe sibonana khona silokhu ngoma silokhu sibonana kuma social media sizobe sibonana live yabo nalabo bafuna ukushutha nami bengibaneze ithuba lokushutha nami mahala ngifuna imali yabo mahala so manje ni busy no life abangenasidingo niyanyanyisa man niyanyanyisa eniyeke niphumani konke endabeni kathi Tamara ukhuluma iqiniso angimele uhleli kulo manini anisabone nje ukuthi siyabhora ni busy manje nibizana nabantu besifazane ngezifebe lezi ifebe lezi ukuze lo muntu ezebe isifebe uwo menza ukuthi kube isifebe ngoba kuba uyanga ngokhamisa lapha namazinga ayelwa lokhu umtshela ukuthi uyamthanda ngaba akasona isifebe namhlanje wena usumbone seyisifebe umbiza kanjani umuntu okuzalela ingane ukuthi isifebe umbiza kanjani umuntu okuyena owakukhombisa ukuthi wena uyindoda unabo abantwana uzombiza ngesifebe phela senibiza osisibeni ngezifebe nibiza abafazi beni ngezifebe nibiza izintombi zeni ngezifebe phumana entweni engenasidingo ayisenasidingo le nto leyana ngasho ngathi izomoshwa abantu besilisa uThamara wezama ukuveza ukuthi abantu besilisa abahlukumezeke kanjani nina nayithatha seniphendule sekuyeyenu manje yabo nina nihlukumezeke ngoma nithanda ngithi niyabhayiza ngihlukumezeke ngoma nithanda mina ngaze ngahlukumezeka othandweni futhi angeke ngize ngihlukumezeke ngoba uthando mangasanelisekanga kulo ngiyaphuma maningi amantombazane ngiyaphuma noma thi inengane ezu20 ngizoyithatha esidongo ngizomthanda umuntu engifuna uthando ukuthi uhudula ingane engaka emva kwakho anginandaba mina nalokho into engifunayo uthando kuphela phumane entweni engenasidingo enmenini bafowethu enmenini ma Blue Nation le eyama Blue Nation kuphela ma Blue Nation wake up man seninesidina man ni host live kunini yaqala into lokhu host live bafowethu nawo umcimbi amathikiti amila wahambi nawo umcimbi enenzela wona nikupha usuku lwes15 nikupha 15 years nikhona endimeni kaMaskandi kodwa still nibhizi ngendaba kaThamara ngizonimenshina ngamagama zinja ngoba niyangiyanyisa inini engabe niyawuphusha lo mcimbi lo kodwa nibhizi lokhu host live la nihamba nikhamisa ngizoni mase nisuka la nihambe inbox la nithi manje ake siphushe umcimbi kaKhuzani uyonyanyi yes uyonyi yabona mangakhuluma umlandela kaKhuzani osho kanjalo kimi yabona mangitshela manje ngithi asiphusheni lo mcimbi wethu nina nibhizi nihostana no live nifaka bonke abantu besifazane nifeni babize ngezifebe lapha hayi umuntu wesifazane ososo isifebe kodwa uyazi ukuthi uzebe isifebe nje ingenxa yakho njandina nengovolo kodwa uzothi umuntu wesifazane isifebe emenini ngo live abangenasidingo lento le kaThamara ayisa exist ayisenasidingo isi right naye futhi usekhathele manje lokhu kancane Tamara metho usesaba ngisho nanokungena ku live ngenxa nje ukuthi Tamara wait bafethu ake nimeni ngalonto leyo na umcimbi bakhona abantu abangaphusha lonto leyo bakhona ummeli bakhona umdu bakhona umtshale edumbe bakhona umndeni kaThenjwa abantu abangenamsebenzi abanga exist bakhona la bantu labo bengayiphusha lento kaThamara le hambe iphusha bebiza abantu besifazane ngezifebe anginankinga ngoba vele nabo banje so nina ma Blue Nation nina nawo umcimbi wenu nawo eniphumeni kulabo rubbish bo life laba lokhu nizobiza abantu besifazane ngezifebe la wake up man enibe namadoda man sis semphenduka abafazi umthola umuntu impela uhobile ubophela impela amantombazane odwa ku life uhobile sekuyeda indoda abanye sebeze bebe nomona abasafundi ukuthi kungene enye indoda ku life akusehobeda ubophela isinqonqo samantombazane ngoba nje ufuna ukuthi lawo bafazi labo bezwe ngayo lokho babiza ngezifebe hayi kahleni madoda khulani man mina ngeke ungibone mina ngiyakucela ngisumfazi phela mina ngeke uzungibone mina ngena ku life ngizobiza abantu besifazane ngezifebe awukho life engisangene ukukhuluma ngoThamara awukho kukhuluma noma sebengizama inbox ukuthi ngicongena siyakwazi ukuthi wena uyakwazi ukukhuluma iqiniso angifuni ngeke ngize ngiwenze leyo masimba angifuni
angifuni ngcono ngentshela angifuni ungena kulabo life laba angifuni nginesizathu sami angifuni angisangani mina la ekhanda mina ngoba nalo muntu enimbone isifebe yimi engimenze ukuthi wayisifebe uma ukuba ngilalanga naye ngaba akasona isifebe so mina ngibhayizi mina wait my Blue Nation now umcimbi we now umcimbi we now phushani lo mcimbi lo ngoba nini ihlazo niyalisaba nini ihlazo nifuna kuhlezi kugcwele kunifuna icarnival sithi ibe blue angithi phushani nawo umcimbi wakuzani nigqugqumezela abantu nigqugqumezela namuntu othanda umculo kaMaskandi ukuthi ebe khona la ngoba kahle kahle akusikuthi kuzobe kunabalandeli bakhuzani kuphela kuzobe kunabantu abathanda umculo wonke kaMaskandi abathanda ukuhambela imicimbi kaMaskandi bazobe khona begqoka ikipe eziblue omunye mhlawumbe omunye obegqoke njengami mina ngiyobe ngagqoka ngeskipe esibathi khuzani ngobe ngigqoka iskipe esiblue kodwa sobe singabhalwanga ukuthi khuzani kodwa sobe siblue mhlawumbe sobe sprint igama lami yabo so angeke ukuthi uzothi hayi ama Blue Nation vele udaba alazi luphi udaba alazi ngoba niwabiza ngefebe alazi kunabantu besifazane laba kwaguqa la mina ngiba respecta kabi yikho ngangibona ngangeni ko live because ngoba ngiyazi ukuthi siyabadinga manje na umcimbi mele ube muhle ihlazo niyakusaba ukuhlekwa nihlezi futhi niqhathanisa imicimbi yabantu nini so namhlanje ni busy ni host life nibiza abantu besifazane ngefebe aha sis man ni useless ni useless ngiyobe ngikhona eCarnival City ni useless sis